Usathembe ngomfazi wakho. Sobuyela kuyo. Mina kwami indla ungena. Khathi vele ngibani yalokutshela izinto zonke zonalezi? Ukudingelani? Bantshelile abantu abakwaziyo abakubonayo. So ma wena ufuna ngihambe ubusuku obunje? Kudala ngithe hamba angazi ukuthi awungizwa ngani. Ngitsho ukuthi hamba nxa ngithi hamba ngiserious ngitsho ukuthi hamba. Angazi ukuthi uyabuvela uzofunani kimi la. Angazi. Uyami indlu namhla ungene and angifuni ukukhuluma lutho la. Sindi ngicela ukuthi silungise izinto anti. Uthembe ngangithandana laye sahlukana. Angisathandani ngubani ke lena ufuna ukutshela izinto. Ukuthi bonke bona abantshela abalamanga. Angishongo ukuthi balamanga. Sasithandana sahlukana njengoba ngitshela nje. Bafuna ngihambe usuku. Sengikhathele ngamanga akho. Yazi uhlezi ungitshela amanga always uhlezi ungitshela amanga. Kulo muntu la ngapha. Ngicela ume khona lapha endlini yami kawungeni. La awungeni. Le ithi mina la. So nxa ngithi awungeni awungeni. So indlela nasiya and kuyeze kube sobusuku lokuyimi khona and serious awunangeni endlini yami lama. Hambele kutheni? Phela sinzaliyezwa abantu. Asondaba yami leyo, asondaba. So ngihambe ebusuku. Hamba. Hamba. Hamba vele ulindeni kanti ufuna nantsho mina ngiyakutshela ukuthi hamba. So nxa wafuna uhamba uzalala uhlezi phandle ke khona. Cause mina kweyami indlu awungeni. Never. But Sindi why ungenza so? Why ngikwenza so? Why ungenza? Uyazi ukuthi yimi okufanele ngikubuze umbuzo nalo ukuthi why ungenza njalo. Phela izinto ezenza. Kufanele ngikubuze. Izinto ezenza. Into ezilokhu zisayenzakala la manje. Kade mbani lo vele utshela izinto. Lokhu ungakudingi lokhu akukho important. Wona kwakho sihambele nje. Bona indlela kungakabi sebusuku. Oh, else uzalala uhlezi khonapha. Mbani lo vele ukutshela izinto kanje. Hey. Ngiyabuza ukuthi ngubani lo ukutshela izinto silungisa indaba le. Ngubani lo ukutshela izinto? Yazi ngikutshela udala ngathi angisafuni ukulungisa lutho lawo. Angisafuni ukulungisa lutho lawo. Into esengikucela yona ukuthi ngicela ungihambele. Kuba late and ngifuna ukulala. Angifuni ukuba ngumsindo la ukuze kube late ngiloke ngilinde wena. Wothembe bakulindele lapha abakhona la. Ngibhizi umbani umsindo.